Ngizoyilahlela bani ngoba ngakhula nayo injena lenhliziyo yami. Ningibona ngihleka inhlinini, ngihlala ngihlinile nakimi akukuhle ngihlukunyezwa ile nhliziyo yami enehlungu. Isingiphendula isigqila sengaphakathi lami. Ngiyisigqila sezigqila engazibophela enhlizweni yami namuhla sesigqilaza mina. Nami yangihlula ngidinga ongayihluba xebuka ihlungu yebuze ngidinga ongayicenta ayihwaye noma kubuhlungu ngizohlina akusenani makuhlungeke leli hlungu elikule nhliziyo esingiphendula isigqila sengaphakathi lami ngiyisigqila sesigqila engazibophela enhlizweni yami mina ngihlukumeza sonke isidalo esiphefumulayo unembeza uyenqaba ukuhlala kule nhliziyo enehlungu sekubuhlungu mangona igama lami lihlangulwe encwadini yokuphila ngisaphila kungenxa yobutshe benhliziyo yami mina ngaganwa ngagcagcelwa umamona uyabona inhliziyo yami igaya izibozi uma okuhle kwehlele kwabanye ngokwami kuhle konke okuhle kube ngokwami phatha phatha sekubheduka inzondo inzalo kamamoni iyakhala inhliziyo yami unyembezi lwesililo senhliziyo lihlupha ngokungabonakali ngawenyama ngiyakhala ngaphakathi kepha ngijabulile emehlweni omhlaba sengiphenduka isigqila sengaphakathi lami ngiyisigqila sezigqila engazibophela enhlizweni yami inhliziyo yami ingaphandle kepha imiphumela yayo ingibhonqa ngaphakathi ngiyaleleni udokotela ozongivala isolomoni elingenza ngifuna ukuzifanisa nabanye ngoba umona usuke esweni uqonde ngqo enhlizweni yami enehlungu ngigcine sengibafisela okubuhlungu ngenxa yesihluku esihaqele enhliziyo esingiphendula isigqila sengaphakathi lami Ngiyisigqila sesigqila engazibophela enhlizweni yami namuhla sesigqilaza mina hlezi ngidinga umkhuleko. Okwelapha inhliziyo yamukele nginakho. Okwelapha umqondo ngiqonda ukuthi konke engikufisayo kulele ebubanzini nasekujuleni kwezithukuthuku zami. Noma ngingakakwemukeliswa engikufisayo ngiphile ngingenakho ngiphile ngenginakho ngoba nakho ukufisa kakhulu ongenakho kuyakwenza ugcine usubenyanya nje abanakho. Inhliziyo yami inehlungu isingiphendula isigqila sengaphakathi lami ngiyisigqila sezigqila engazibophela enhliziyweni yami ngiyaleleni udokotela ozongihlinza akhiphe le nhliziyo angihlinzeke ngemhlophe eqwaye engenalo ihlungu nelanga seliya ngomtsha wendoda sekubalwa amanenjana ngufulathele lomhlaba ngiyolahlwa ngenxa yesihlungu elembozele enhliziyo esingiphendula isigqila sengaphakathi lami ngiyisigqila saso sonke igqila engazibophela enhlizweni yami namuhla sesigqilaza mina ngisishozi sonkonzo.